uvuma ngomlomo kholwa nje igate ngene ngoba usubala savuma washo ukuvuma insimbi into engahleli zicheke izinto ezimeceleni sithi savuma we have only one master when uyahlupha uyagcwala inkalo ushaya egqweleni mase kubhethe izinto bonke basebehlala phansi bekululeka bathi uyabona yini yabona masebuyiza ngegama lakho umdala khona anti phela bane authority strong yabona wonke umuntu uyaba nayo kulo cycle athi ngisho igama elingekho nje ulalela manje ngeke uyayibona izinto wesikhofa awubuka izinto ngendlela angisho umthi yeke ukukholwa angisho ukuthi iyeke lento yakho kodwa buka manje yabona izinto asisho ukuthi iyeka qhubeka phela yena usonta ngendlela yakho yokusonta le kodwa izinto ibhidene manje la ekhaya bhidene izinto futhi ngalosikhathi wena omdala awukwazi ukufumuza kabhutuko ishinqutho mfana wami imfana uyibona ukuthi ikhuluma ine authority muzi kabhuta akwazi ukufuka wena nje uthitha uthi ngale nkolo yeni njani ngase kufa abantu kusho ukuthi wavuka yazi kuthini manje zisho ibapha imicrophone ziyibeka nje uthuthi shuni titi inkosi ngalosikhathi uyihlala ehlalweni ibhekile uJesu ehlala ehlalweni ebhekile kodwa uphakama uthi hayi antisa yazi wena uyasithandwa inhliziyo yami kodwa ke noma ngiyayibona ngathi lento ishoyo ya khona anti ngiyakuzwa ukuthi uthini kodwa inkinga yami yodwa leni ivakele ngilemukele nenkosi engikhonzayo imelena avela phakama uJesu ehlalweni ingelosi sithi akekho fana nawe sithi akekho lingana nawe ngoba into enamandla is to make Jesus king mama inkosi Jesu angalandelwa abasondi akalandelwa ama servants abantu ayinkosi kubo haleluya Jesu mezolandela abantu abamsontayo bamthathela iservice delivery ukuthi mayihamba uqathaza amasweet ngokhisimuza nani kwenzi thina ngokhisimuza kudala emakhaya kwakufika nje kube kuthiwa uzoqathaza amasweet ku round egcekeni lonke awona iyazi lonto ni and ikhisimuza nisawuguphi ngiyanibuka thina uhamba kuthela amasweet kanje egcekeni silandela ke la either silandela umama noma whosoever yena oyisamasweet iCrowd yengane ngemuva sabe sitosha amasweet hambe wachitha kanje Christmas sirawude ekhaya emsigqekeni awunena unikupha ngikhisimo ngiyabona phela vele kwakuwona wodwa uswithe sowudla okunya vela kukho ngoba masiqeda lapho ziye empileni ziye emadumbeni lawo avela atshaliwe ngaphandle mungacoshanga amaswithe uzoyibona athi uzodla nalapha uvunyela ukuvakasha lutho uyasonka nje ukuvakaselina wakho shaya ikhindi sakho neskipa sakho ngathi sithe shaye nenyawo zakhe kahle igqotshi uvaselina kahle sokubonakala makuphakama iminji sokumnyamanyana la ubona hayi ugcotshwe strong wona uvaseline uthe ufakwa mbijana yes shawuvaseline neskipa ikhindi esisha neskipa esisha iskipa nesikindi kuphela emva kwalokho enye into ekhona engcono la ekhaya umbila ohlala udliwa la nokunye uhlele kudliwa into entsha la ekhaya ilawa amasweet azohambe uyisendleleni kanye namakhekhe la around iwe so lawa ayinamathofothofa ngaphezulu namajinja ikhona kambe sikulandela hambe kushuka khona phansi uxosha khona mungaxoshanga that's your own story baba kusekho kunye okuzongena kodwa ngicela ukutshelana kuloya line ngangibona oanti behlale phansi ngibona omama behlale phansi abantu abanyakaza lapho kokuyithina otakalani kuphela ingane kuphela zanyathela amasweet abantu abadala behlale ngaphansi komthunzi abazi nokwazi abanandaba na sweet ngoba bathi lalela asifune amasweet asibona abalayikha ngenxa yamasweet acelebrate ngenxa yamasweet masweet or no masweet Jesus is Lord. We are raising a generation as a cause of Jesu noma izinto uzenzile noma izinto akazenzanga noma ukunikile noma akakunikanga but there's only one word left. Jesus is Lord. His lordship is not being at this stage why lutho. Uba lo phuthu wacula ingoma ethi angimbona omunye. Nithulele nesontweni. Oh lingana nawe.
wena uyabusa Who is Jesus to you? Who is Jesus to you? Is Jesus your Lord? He must master your life then. If he is your Lord, he must master your life. uJesu nesholani mina uthi Nkosi ningakwenze ngusho ngoba ubukhosi bami uvela ngesikhathi nenza something engisho. There's the power of any king ngesikhathi keep ama commands abantu be comply. Bayazobaba inhloko zemizi la ayikho into edla indoda isithunzi sendoda jothi ikhulumisa ukungarespondi umuntu egcina. Enye into ezini indoda ibe neanger ukuthi ikhulumise ukuthuleke. Angisho kabo mama ngisho ukuthi ngisho indoda. Okwamanje ngisesendodeni ngiyeza koma. Ngisho umuntu okwazi ukuthatha ioffense no. Oh mama they can try to make other ways ukuthi bakuyishinto is either they will scream or they will say. Ngisho umuntu uyabona indoda umuntu othatha ioffense ayikho into indoda ithatha kalula ioffense umizwi layo li empty. Mike yashinto nje yakwa. Lalele ngoba ubukhosi bendoda ukwenziwa kwezulayo. Awuthi kubhala into elula nje if you want to make indoda ilahlele ngisho ukuzethemba ngisho hamba public yenza into eyishoyo ibe useless. Ayithi khuluma kusada akazisho lutho. Mike nanimazi nibaba wala ekhaya. Lale tshelwa yimina ngiyakusiza kusethendeni. Tshelwa yimini ihamba ngathi ibona ngathi nekhanda likhulu ibona ngathi umhlaba nje mncane. Ngishamba edolobheni ngathi isithing. Ivele abantu bonke abantu bayibona nje obuyibona nawe. Ngoba ayikho into eyenza umuntu abelula nje ngokunderminewa abantu ofuza bayambhawela. Yabona uma ungahlonishwa abantu abakuhlonipha you feel so and you begin to ask yourself uthi ngizolimala yazi ngizophinda ngishumayela yazi ngishumayela nizoyimela lento ngayiqante ngenimela awuthi nginiyeke ngizonishumayeza kusasa buka la so each and every person